Kushuti ingqondo yakhe When she finally responded, her words were gentle and clear. I want to see him too, she typed. But I'm not. Hi Somnandi, Unjani, how are you? How are you Somnandi? Madam Mrs. shook as Daniel held her gently by the shoulders. His eyes showed fear and confusion. The words, Madam Mrs. Sefes, how are you? Grace woke up before dawn, just like she had. Hi Lungelo, uyokwenzani esontweni? Mina ngiyosonta mhlanga aba-rich esontweni kufunakala imali. Uma unganamali esontweni abakunikezi ngisho isikhundla nje sokuthi nje ube sesikhundleni. Uma unganamali, unganamoto esontweni abakunikeza isikhundla. So ngiyosonta mhlanga nemali. Esontweni kusonta abantu abanemali. So manje imoto uphuma nawe yini phakathi yeSomnandi yes. Uma uthenga imoto uthola nami ngiyibonus mina. Le dealer nje ngishiya into zabo ngishiya amahembe abo lawa angasile nama-name-badge ngihambe nawe. Nongcebo unjani Mgabadeli? Happy New Year Makhumalo. Yeah. Mom P, Happy New Year. Ngiyaphila nami Nongcebo. Kahle la ezansi noZipho. Hey angikuzwa ke yazi. Hi Sakhile Shangase. Sekushoda wena. Ngibuyile guys. Ngisadayisa imoto akakashintshi lutho. Inamba yami uyithatha kuBhayo. Ubuze noma yini ofisa ukuyazi mayelana nokuthenga imoto. Akukho kushintshile nakulonyaka. Yeah, stop. Yes, ngiyabonga Ncesi. Ngiyazi awuyena ungeselandi. Angikaze ngivale. Akaze ngivale nje inhlobo ke ngisebenza throughout. Ayinjeni Simangele ngiyabonga.
beautiful. Lincoln, thank you. Ngiyabonga. Wesihle unjani? Ayikho inkinga, singaxoxa eceleni. Inamba yami, thatha inamba yami kwibhayo. Thatha inamba yami kwibhayo. Ungathatha inamba yami Wesihle, usho uma ungayiboni ngikubizele yona noma ngikubhalele yona manje. Ngiyaza yini ngesimanga. Still not married. How that you are. How? Little letu, how are you? Thina nje ngidayisa izinkomo. Yes, ngidayisa inkomo. Ngidayisa inkomo. Wenuni ngidayisa inkomo bungadidekile. Ngidayisa inkomo impela nemoto. Ngizodinga le lapho ngizona khona imali. Guys, God. Ngamane ngingagani-ke ngakini. Nanigula wevela ubala ngiphume ngihlezi ngila emsebenzini. Hello Mbuso Dlamini. Hello Qiniso. Nanisangana ngakini habe. Kodwa yazi yabo lento yokuthi umuntu oganile akubele asebenze noma nje abe nendlela yokuzenzela imali yayi right. Yes, iyona le yayenza ukuthi oma wethu nokhulu bethu bahlale emendweni, because wayazi ukuthi yena iprovider yakhe nje indoda, yonke into ayifunayo uyilinde endodeni yabo. Njengamanje into eyenza ukuthi imishado inga last is that ayincengene kahle kahle vele umuntu wesifazane kwakungamele asebenze, kwakumele adle ukuthi kuze indoda yakhe. So baqinisile umuntu wesifazane akumele azibonela, ingakho babeyekiswa nesikole nje. Wesifazane nje akumele asebenze ngoba umuntu wesifazane futhi uyaphapha. Yabo umuntu wesifazane meke wanemali akasamazi komunye umuntu ukuthi uyini, akabe samazi nje. So kwaku right. Mina ngisasho namanje ngisawuphasisa lowo mbono loyo. Mina mengiyindoda umfazi wami, mina ngosebenza kanzima, ngangiyosebenza kanzima ukube yindoda, umfazi ahlale phansi. Indaba umfazi osebenza nje
nami kange ngisisebenze leyo nishi yomfazi ophakeme, umfazi ophaphayo. Beyizithole ezimbili wethami Gumede ayikho inkinga. Akhona ngicela uthathe inamba yami kwibhayo. Zikhona iy'nkomo ngithenga iy'nkomo noma imoto. Ngicela uqale ngemoto ngoba ngine-target yabo kwi-target so ngicela uqale ngemoto. Ngcono ey'nkomeni angina-target. Ntote enze unjani? I marry you, you must resign from work because I can provide everything. Hayi phela angisho mina ngeke uyeke umsebenzi. Angisho mina. Ngisho abanye abantu besifazana hayi mina. Super date. Inkosi yamasoko okay isheshake. Uchawana wena King Ed. Qala kumalini useyingolweni useduze. Aqala ko 9k. Angimphendula umuntu othi kumina yantanga yabo ngoba mhlambe umuntu wa 2001 noma umuntu wa 1990 ikhehlala 1990 noma ingane ka 2001 so angimphenduli nje umuntu othi kumina yantanga yami ngoba akangazi ngimngana naye nama ngimazi so nje leyo nto leyo angiyiphenduli ngoze ngithi yebo kanti ingane ya 2001 ngithi yebo kanti ikhehla umgegele ama early 90s so nje ngiphendule leyo nishi mina yekhehlela ngibiza ngotanga yayo noma ingane ngibiza ngotanga yayo soli masuwinile lapho kuSuperbet inkosi yamasoka yethu sinawe leyo mali leyo ungangenzi isilima yeso ungangenzi isilima uka 1970 oka 1976 ha akalingani ngisho nanoma wami wa 1979 beshophi hayi la kimi yo ayike indaba ye-credit score mfethu mesingekho nje ko-610 ngempela kumele kusuka ku-610 kuya phezulu mesingekho lapho ngeke ngikwazi mfethu ukukusiza Chebendiyo njani phela ku-live wakho wento inkinga ave kunomsindo lana yabo mengabe ngikufaka ku-live sovele sibezwana manje kuzoba ngathi ngiyakuqhenyela mengingakuphenduli yabo nayi inamba yami wephethe indaba mawuthatha inamba yami awuzile ukuzoshela uzothenga imoto iy'nkomo iy'mbuzi izimvu awuzile ukuzoshela inamba yami ikhona lapho kwibhayo hey Blade can you latest video just exactly like this and I thought for a second it's AI how avunehaba Ben nehaba ngicela ungifake ushuta people are not serious. Hey, angazi ukuthi ukhuluma ngani. Hey Brave Sibanda. Yes, Matenzi ungadinwa kunomsindo la ngeke ngize ngikuzwe. Manje kuzoba ngathi ngikuhlalise wedwa ku live yabo. Hey Ncuniso Gama. Inkomo zikhona ney'nkomo ngidayisa konke inkomo ngiyadayisa imoto ngiyadayisa kunomsindo othi ngiyohlala emotweni njengoba uyasekungenele settlement engiyilindile ngiyabonga kakhulu kulabo abathethe iscreening ngiyabona
Ngiyabona ukuthi niyathenga. Thank you so much. Ngiyabonga kulabo bathenga i-screen. Hayibo, lesitulo savele sathula sangijamela nje. Ya. Yes, anidayisa iy'moto ney'nkomo ney'mbuzi. Iphinye last number. Qhumampondo acala kumalini? Amaqhumampondo acala ko-9K. Ngiphendulile. Angikuzibanga ngiphendulile, kusho ukuthi awungizwanga. Guys, le moto engihleli kuyona i-Honda Elevate. I-Honda entsha, abiyinhle. Monthly installment yakhona ilaphaya around 6K. Let me flip the camera and show you the interior. Ikhona nengizokwazi ukunikhombisa yona ngaphandle lapha kwami. Let me just flip the camera for you to see the car. Inkinga-ke ikhamera ye-live ave iba mthupasi. Otherwise, nansi i-interior yale moto. Ngibeka isandla la because ngenzela ukuthi kungacwebezeli lapha, yabo. Can you guys see the interior? Nayi ngaphandle. Inje ngaphandle. Top of the range yakhona leya top of the range. Nansi ngiyaqolisa ukuphoza bekusayikholi. Nansi i-Amaze. Nayo ukhala we-Amaze. Ngiyabona ukuphuma-ke manje ngiye kuyona. Nangu-white wale moto enginitshela ngayo. Nanku orange wakhona. Khona no-red wakhona. Wale moto enginitshela ngayo. Le engikuyona manje. Ave yinhle guys. Yinhle. Noma uthenga le moto last number, mina ngiza nayo imoto. Ajabula naye ngisazi uyajabula. Hawu. Hayi bafana. Hey Mthimbane. How are you Mthimbane?
uthe omunye kulo live yena njengakubo umuntu wesifazane osebenzayo nje i-7 seater Mthimbane, i-Triber, i-Etiga noma inqambe lesithathu ngekhohla lesithathu usho yiphi i-Etiga kodwa i-around plus minus 6.5 monthly installment kuye nge-credit record yakho ukuthi kubekaphi. Hey Nox, cishe ngathi uno-Rox ukuthi udokotela noma okungazi ukuthi umuntu thina nje kamakhutha bafana mamcineka ukhona mamcineka ukhona uphethwe yi-flu ukhona bandla shema bengekho right my twin sister iRumion yes iRumion i-Etiga iRumion i-Triber so wena ufuna iRumion ikhona iRumion sinayo thina nje bafana asinandaba nomfana engawudokotela noma engayi-CA noma engayini thina sazi ukuthi umfana osebenzayo thina kamakhutha umfana osebenza eToyota umfana osebenza kaBushman haqwaba ungaze uyisakaze ematsheni-ke uhambe uyoba u-engineer asizingeni ngempela nkosi yami ngempela unokucishe ngathi uno-Rox ngilobona kusho ukuthi sengizoshona-ke mnikazi kusho ukuthi sengizofaka yachipha nawe yabiza kulensuku okay but mina ngisiguli sengiyithenge ngapha ngithenge ngamalini uyalunga ngoba ngazi bungathenga ingane kumina ngoba ibuhlungu lento oyishoyo kumina ukuthi imoto usoyithengile ungayithenganga kumina uyalunga engathi ngenyanga ezayo banganyusa i-installment bathi u-10K. Ngiyaphila Uncle Cobus, how are you Uncle Cobus? Ngithi thule ntombi ngiyazi awungena meselanje Mthimbane mnikathi ngisebenza ePortshepstone emotweni ePortshepstone welade nawe nayo yini ingane kuqala indaba yomuntu onengane nje mina ngimulobola ingitsalela zona ngilobola umuntu onengane mina welade awunayo ingane kuqala ngidina kabi nje umuntu onengane mina 5,000 T9 no T9 C ngoneliswa ngema ufuna yiphi imoto uyangidida iy'ngane eziwu-5 Laden uyisidwedwe uyangithi ngithini kwena Laden uyisidwedwe uyangithi ngithini kwena uzalele ekhaya wena njengenkukhu so ayikho into engingakusiza ngayo ayikho nje into engingayenza ngawe mina Laden
Siphi Ngcobo, hawu ngiyabonga bhuti. Elukuphoza kancane guys, ningahambi. Ayikakafiki. Ayikho still. Andize ngetopic phela guys, noma nibuze ngeemoto noma usho imoto ofuna ukuyibona ngisukume ngiyiveza. Ingazange zakhela bo umsebenzi ngithi ngisukume ngiyoyibheka. Amaqhoksi ngiwabeke ebuhlolo ebuhlungu kuyimanje nje. Uyilele nangumphathi. Angezi nje ngapha kusami. Kuba ngizimisele nje ngokusukuma mina la. Angizimisele ngakusukuma. Sipilioni, the first office name. How are you? Kwazi wabhizi emsebenzini. Mina ngingabhizi ngalo. Lutho nginjani manginje kanti mina ngempela abantu bayashabasheka nokuhleli. Indaba yesinkwa sakho. Yabona nje indaba yesinkwa sami esidale esibolile. Jona sivele siyekilenga kanje. Basuluma khona sibolile sinjalo. Abantu nje banesidima kabi. Uyikhethela ukuthi wena wedwa uzoba nesinkwa esidala esibolile ngoba ungafuneka usibunga namo. Bavele bayiyeke lezi zabe ezi-right. Bazoluma lesakho esikhuntile. Abantu abafuni nje ukubona izinto yakho wedwa ngokuthula. Right, unjani?
umlalazi itshe lokulola usually Live nomphisi. Ngifuna ukubuza ukuthi uGlowcom angithi nje ngisengawusebenzisa mina like mangifuna i-custom. Yabona kukhona lokhu nje i-Wi-Fi nje. Uyakwazi ukufona ngoGlowcom namanje usungafona ufuna i-custom. Kwenze njani awahle kanje? Hawu sipiliyoni. Kanti ngihlezi ngimubi yini? Phela ngisuke ngifaka ifilter kulezi ezinye izinsuku. Nami njengezinye izingane nje ke ngifaka ifilter. Futhi namhlanje ngibona ngathi ngimhlophe kakhulu uthi ngibona. Angifakile lutho namhlanje yabo. Yabo. Angifakile lutho. Shuthi ngingaphinde ke ngifake ifilter yabo. Mawusho njalo. Shuthi ngingaphinde ngifake ifilter ke. Laphela leli langa ngithi ngifuna ukuthatha i-content enhle lapha emnyango enelanga. Magatsheni njani isithando sami. Osiyami hayi ngayichaza indaba yomlalazi angikho emudini yokuchaza namhlanje. Ileyo ndlela nawe uyazi ngayo ngoba ngiyazi ubuza nje uyazi ushaka ukungiphikisa. Ileyo ndlela uyazi ngayo. Ngiyaphila bakhumalu njani? Brown bread. Esibolile ecabanga siyabonga bangidlela. I like your original face and about your eyes, Sikona. Sembumbulo no I transplant. Nenza hey Will nenzani isisombululo not I isiphi isisombululo angisizi ngiright wena ngiright nami ngiright nami decide on the car. Haven't decided on the is. Will isiphi isisombululo ngisize phela uyilele. Qaleni phela bika abantu abasenjenga ngifuna umoya wami wena ngizozithulela nje mina ngeke ngize ngikuphendule uyeyisa wena Sipiliyoni uyeyisa and mina ngizozithulela mina sifuna imoto la ekhaya sizodla ukuna kusasa. Alright mnikathi ngishayisa ngo-12 kusasa ngiyacela ukuthi nidlule before 12. Hi Linda isiteshi siyahlohloza hayi angazi ukuthi ukhuluma ngani.
Ngingenile wesineme mngani. Ngilinde wena la ukuthi uzothenga imoto encane. Uye kuhamba imoto enkulu ngathi uyindoda. Ngilinde wena la sineme. Ngizophuma la mase kufike wena. Hey mdu. No, cishe waduka bezongiphuca wena ka Toyota mnikazi. Ka halfway. We mnikazi cela uthathe inamba yami kwibhayo khona ngizokusendela ilocation. Halfway. La Oslo. Thatha inamba yami kwibhayo so that ngizokusendela ilocation. Ikhona inamba yami kwibhayo. Akusina abanye ngikhuluma nje. Ushoda wena. Uthi dudu. Ngiyaza uyeselana. Ube nosuku oluhle. Ngiyabonga Spillion. Thank you so much Spillion. Hi Mageza. Unjani? Unjani Mageza? You are at a recording. Not really that, Mageza. But sisebenza kanje vela. Kusetshenzwa kanje vele la. Silungile, emakhaya sisilungile. Yeah, ungasho-ke ekhaya. Your name please. Yazi bafethu khona into wrong eniyenzayo. Into wrong eniyenzayo. Njengamanje ngikhuluma nomunye ubhuti la. Kade ngim-entertain ebusuku ngimxoxisa. Ngiyabona manje ukuthi akusekho right. Ufike wathatha inamba yami la kwibhayo ukhonze kumodli ngizokukhonzela. Ufike wathatha inamba yami la kwibhayo as umuntu ozothenga something. Fine, ngamxoxisa wangibuza ngeimoto ngamphendula. Uthi esuka wathi okay cha bengizibuzela nje imoto ngayo right ayikho inkinga vele ngokubuza. Sekuyaba ke manje usengixoxela indaba zakhe zokuthi uhlukene nomkakhe ke mina ngubani ngiyathanda yini ukugana. Yo bafethu ayikho nje into ayikho into engicika njengaleyo. Because phela manje sinazi inkinga ezifanayo. Just that wena manje uphoxoma ngakho manje mina ngingena kanjani usubuza mina ukuthi manje bafethu yazi bantu besilisa ngingenza kangcono. Omunye vele wathi ku-inbox nayi inamba yami ngithinte. Ngitshela ukuthi phela mhlawumbe kumayelana nenkomo mina nemoto. Ngimbuze-ke okay kumayelana nani? Kumayelana nokuyovusa umuzi wasekhaya. Ngithandile ntolo. Hayibo njengoba eseze nge-arrogance engaka nje wathi yeah mami ngi-right.
Hayi bo, nje izinto enizenzayo. Hhayi sanele phela ngivele ngibona ngathi ukuba rude. Ngithule manje angimuphenduli because angazi nje. Kulo nyaka ngiya-right. Hheyi bo ezonto uyahleka mfethu. Yazi umuntu afike athathe inamba as if nizokhuluma nje. Akuphoqelekile ukuthi uthenge imoto, ungabuza phela ngemoto mhlawumbe ubuzele inkathi ezayo yabo, so akukho wrong ukuthatha inamba ubuzele inkathi ezayo, mhlawumbe ubuze ama-price ey'moto mase uthi hhayi ngiyabonga bengifuna ukuyibuzela ama-price, right. Usuyashintsha manje-ke usungitshela eyi hhayi cha bakithi, hawu cha, hawu ngidle ngawe, hawu. Ave nje ngicoba leyo nto guys, eyi ave nje ngicoba, eyi. Manje kumele ngileke ngixoxa-ke but angikho nje right ngale nto eyenzayo yabo nje, eyi. Honestly. Ungibuza negama lami manje uthi ngiy'thulele, eyi. Ungihlanganela nini? Hey Mandla, unjani? Unjani Mandla? Mm. Ibiku-5 point, kade beqala ukukhuluma nawe, umphathi eqala ukukhuluma nawe ibiku-5.6, manje iku-5,399. Uyilahle lapha ku-baby nje. Wayilahla wayigeja wayiqeda wayithi nya. Lapha ku-baby gimbiliza. Ayi, uyilahlile lapha. Hi Sticks. Payslip. I don't want to learn payslip. Ubani loyo? This is sengimkhohliwe uzothi ngiyamzila nkosi yami. Oh, uncwane bandla nkosi yami, waze wathembeka. Mhlawumbe besikhulume nini naye Wednesday. Alright-ke bhuti. Alright bhuti, no problem. Sihle ncane. Abantu abaholayo guys, hayibo. Wathi uneshwaba. I-ex yami le. Ungayizondi ngoba kungenzeka ngibuyele kuyona mase usala wedwa manje. Yazi uyozwa ngelinye ilanga kuthiwa ngibuyele kubado. Ngiyadlala. Abantu banemali guys, hayibo. Njalo uma ngiviwa ama-payslip abantu ngivele ngibone ukuthi ayikho lento engiyiyona emhlabeni mina. Ayikho. Ayikho lento engiyiyo.
Ngabe la kumina kulo live kodwa nibancane kakhulu mina bawu-17. Mengabe la kumina ngabe sibuhlungu lesilonda esilekhanda. Mengabe la kumina khona nge-HR. Cela ngibuyele emsebenzini. Yazi ukuthi ama-client ami alethe ama-documents angaphelele ngenxa yokuthi alinde nina ma-HR. Asomplayifu ma-HR. Asomplayifu. Nifake iparishi, nifake icabathe eparishini lami lento le yokuhlala over lapha emakhaya. Ngeke ngibuyele emsebenzini niyonikeza ama-client ami ama-payslip. Ningaziphathi nani. Soshayana mina naye. Asomplayifu ma-HR manager. Victoria wamadoya ukuthi ngiyaphila njani. Ngithandwa yini noma wabafana sithandwa sami, my darling. Ngiphela emakutheni guys. Kunini yangala. Hayi ukuthi ngipholile. Ngilinde ukuyongena lapha e-office kune-1-on-1 with uBathi namhlanje. Hayi Jabulani. Kune-1-on-1 kodwa u-Big Board namhlanje ulethu ukuqala ukusebenza. Sonke lesikhathi bekuyi-training yabo. Ukuze ungadayiseli abantu into ongayazi. So sonke lesikhathi ngilo ngafika bekuyi-training. So lento engiya kuyona lapha ifana ne-interview laphaya kumphathi. Ngizobuya ngizonitshela ningibuze. Ngizobuya ngizonitshela ukuthi ihambe kanjani ifana ne-interview. Because mina kahle kahle bengingakaqali ukudayisa bengisakwi-training. Phela ngeke ukuthi ufika la mina bangiqashe ngingazi nokuthi yini i-hatchback. Mina bengazi ukuthi imoto eneshwapha zonke amapholo, iy'moto ezama-hatchback zonke ama-Corolla ngizingeli, uyabo. So besisafundiswa lobo buphuphu baningi la. Alo ngiyazi uvalo wethu lutho because yabona umphathi wethu bafethu ukhululeke ngenye indlela la yabhuti la. Ngisho ukuthi uney'nganeni ukhululeke kakhulu noma ungistebulana. Hawu Jabulani wangiphoqa sidla ngalaleni manje isishopha sesingena kanjani kule nkulumo. Usuyangibukanisa ngami-ke manje ebantwini. So uvala nginalo because umphathi wala ekhaya siyakwazi nje ukumjwayela kabi siyamphaphela yabo. So anginalo uvalo nokuthi phela sengifundile angithi so ulani uvalo andinalo uvalo. Ungasho mamthe usubelana isandla lasimakade. Awu uya kwi-1-on-1 lapha nomphathi uzizwa unjani? Novalo obviously ngizophuma ngekho mnandi emoyeni ya.
Izongitshela useshuka ngemoto engaki and mangazitholi I'm out. Yeah, Uyakutuka. obviously. Right. Yazi abantu bangifaka phezulu njengoba bengafuni uthenga imoto. It's like yazi ku-Facebook kade ngibuka ama-reels izolo ebusuku ngibona umlisa ethi wara o-salesman man gogo uma bethi wara nawe bese uyabhayiza uthatha u-7-seater kodwa uyawukhokhe Ngimbonile ethi ugcina u-10,000 ngimbonile. yabo kube ngibona TikTok benziwa isitishi same time. Ethi yazi okubuhlungu webhuti njengoba wena uthi siyabhayizisa abantu asibabhayizisi. Iyona ndlela esikwazi ukuthi sikhulume ngayo ukuthi sikwazi ukwenza indlela yethu. Kulokho uyabona njengoba kungathi kwi-demand i-Romeo ne-Ethika ukuyibona lento leyo ukuthi omalume ngasekhaya i-association othile ufuna iy'moto ey'thile otherwise leke baze bakufake kuleyo mzini. So ey'ndaweni ey'ningi njengamanje kufunakala ama-7 seat. So lento ayishoyo noma ngayisho azabhosha isebenzi kunemizila efuna ama-7 seat eminye imizila specifically ama-Ethika. So lento ayishoyo uyoyisho azabhosha. Yabo umuntu wami lo kade ngikhuluma naye efuna lo validate wabuye wathi hey akasekho sure ngemoto. It's because ubefuna i-Ethika. Ishawa ama-funds. Uvalidate kuni-Amaze? Lo validate u-Amaze. Lo tell the validation. Inkinga ibhenki elilodwa elimvumile. Alifuni i-tribe. Alivumi i-tribe alihambisani nayo. Kubi. So nje ubekhuluma into ngibonile loyo ebhizi enkanta. Umnandi ukukhuluma nje. Ekhuluma into angayazi akazi. Yena ucansi bonke abantu bangavele bafuna ama-7 seater nje. All of a Sunday. Bonke abantu sebefuna ama-7 seater all of a Sunday. All of a Sunday. Yena ngisacabangi nje ngengqondo yakhe-ke yena mayisebenzi ukuthi no. Mhlawumbe khona isizathu ukuthi abantu befuna ama-Ethika. Wey'thile esimakade abasebenzela kuzona. Mhlawumbe phambi kwey'bhedlela, phambi kwey'kole. So yena uthatha ngale nto yokuthi ngo-Uber uthatha umuntu oyedwa. Before akhulume leya nto endade ekhuluma akayenzanga i-research. Manje uzenza abuke-ke njengesilima ebantwini. Yazi yabo kule gang yama-op khona othe ushowcase nje othe i-staff sabathile. For example abasebenza eShoprite uyazi ukuthi hayi baphuma after hours Yabo mina ngihlala phambi kwesibhedlela laphaya. Ngihlala phambi kwesibhedlela. Ama-Ethika ekuseni nama-Romeo nantambama. Abo-6 ama-Ethika nama-Romeo laphaya. So yena ubemane shiphe la nje because akazi ukuthi edakwa simakade edakwa. Mase umfaka i-stick la bese bengathi vele umuntu onodlame. Mina ngizombheka ku-TikTok mase ngiyamstitch. Yena ngane wazi uzokhuluma. Manje ukuthi kuhlanza yini? Ngiyabizwa. Wena ukhuluma ngalayizi. Enkulu indaba ebhidi. Umuntu banani bangikhumela la-application angiyeke. Khona ubhuti ade kubuza lana. Angazi noma usakhona yini. Akakithi ekudokotela. Mhlawumbe bekubani? Lo kade buza uMamcinda. Ngicela umbuko usheshise ngoba uyaqula. Ngifuna asuke le duze kwami. Umntana yakhe ayikho imali. Obesibhekiseni. Ngofale yena. Hey i-MDR le kuphethe Mamcinda. Ngicela ubuyele office lakhe uphethwe i-MDR wena. Hayibo, ngisho umuntu ofana engahlanganyeli nabanye abantu. Une-MDR ukhona umuntu okhwehlela kanjena. Hayibo nina. Ngathi imbuze nombendeni. Hayi Mamcinda. Nakama ngokhenza ngwathelele ngomkhuhlane mngani. Akubona mawukhenza ama-custom. Oh. Usuwa umhla ka-7 yawumhla 12 futhi imali ayifake ebhenki 126. Yabo sitenge. Thola kabi lo. Kanjalo nje. Hayi ngathi kunzima ke lapha office kamphathi. Bathi kanjalo ke.
ayikho lento yakho. Vele ngayisubmit le app. Umbuzo mhlawumbe unelinye ibhange mhlawumbe asola kulona imali ngeke ngo-1.6 Akekho umuntu isidala urong njengoba ekhwehlela nje la engithelelela. Ngawena muthanda ukudlala ngami nisibonile yini isiphongo sikamamcineka guys njengoba nithi ufana nami ngicela nibheke isiphongo sikamcineka ningadlali ngami ningadlali ngami. ayikho la imoto ekho 1.6 okokuqala Uba lo ufuna imoto ya-1.6 from July to December wena bank statement yakho is 1.6 okay usho lona mina ngisawumahlalela ungayitsho phela leyo nto ungasho kanjalo. Ayi mfethu kulungile. 7 to 12 that's Wemamci nangujilize engithuka la uthi ngifana nawe uyakudoda hayi hamba mngani. Oh usungamvala lo. Jilize angifani nomamci mina umamci unesiphoko ngathi ngingama. Hayi into dekhala kanjena bra. Uyangithusa. Yeah, wena. Uyangithusa nje. Uyabona nje ngifakuthatha serious from now on. Why khala so? ngixoxe ngicaba Uthi Kangaka. hayibo Uthini ithini? uthi hayibo simakade hayi No, I simakade can't kanje indoda. simakade Hey no, uyangithusa brother. No. Maka- Stop. nongasivali Gloria mfowethu uyaphila ngiyaphila mvulana unjani. Ngala iye ngala. sound yabo Transmission okusanga kuthiwani yonto yama equalizer bani bani ebaba fala so yeah guys I-original camera iveza yonke into iveza ngisho nalezi zinto engingafuni ukuphuma lemlomeni. Awubuyani wazwa muhle namhlanje malume Sika. Hayi ke ngazi ngayimithisa ngancoma isilimi into enganconywa. sakodwa uma ngicela Wengane njengoba ugoduka uyabuya noma usuyahamba uye endlini awubuyi ngepharmacy uthenga into ezokusiza umuthi uya kuyena straight. Ngakuhambisa ubuyani Uzokushiya kudokotela mnako dokotela ngayishekile. Songile. Yebo. Type of thing. Thina siyasebenza buka wethu ukhahlela ngubusebenza. ukhona usebenzisa okhona Hey. Baba. Ukuflo. Uphi umkhizi mawuthola umkhizi yokushutha ngihamba nani? Ha mami. Ngiyahamba. Bye. Ngiyagoduka straight. Uyakini? Udlule uthenge icathulo ozozigqoka ngomsombuluko ngoba umphathi akazifuni ngecathulo ozigqokile. Ngizobuya kusasa. Ngizobuya ngesonto. Oh. Ngizobuya ngesonto. Ngeke uthi akwazi ukwenza ikhanda njengoba ugoduka nje. Ngizobona ukuthi ngiyasinda yini noma ngisinda. Ugoduka amada nami phansi. Nami mhlawumbe kusasa ngizophuma ngigoduka. Sokhuluma kodwa efonini. Sokhuluma amada. Ngiyabona uma mcine kunikeza leduze kwami ezongithelelela. Wemkhize. Guys, ngiyabuya ngisayenza icontent. Bye for now.